Welcome to Power Hour. Namhlanje ngolesithathu ntambama. Siyanibingelela wherever you're watching this from. Siyanibingelela ngegama likaKristu Jesu. It's a wonderful day. Namhlanje ngolesithathu mhla ka 23 kusasa sobe celebrate Heritage Day mhla ka 24. Siyayibonga Nkosi namhlanje ukuthi usijoyine kwi broadcast yethu namhlanje. We greet all of our followers at Power Hour. Special greetings to all of our members as the Apostolic Faith Mission, our bishop and the lady bishop, the entire family. We greet you all ngegama likaKristu Jesu. Namhlanje siyayibonga Nkosi ithuba esilitholayo once again uba siphinde sihlangane sizodiscussa izinto zabantwana bakaNkulunkulu. I want to say this before I introduce my guest. I want to remind you that this show is made by Christians and it's made for Christians. If you're watching this, you must know that Christ is the center of everything that we are discussing. So, wazi ukuthi if ungamelisani noma umelene nama principles okholwa nokusindiswa, you might have a problem. So, when you listen, ulalele unoqonda ukuthi this is made for Christians. So siyabonga, last week we had a very good discussion nomposto Nxumalo la khona besikhuluma ngamasiko. Siyabonga kakhulu feedback esitholile kuma viewers ethu. We thank you so much for tuning in and we thank you for your positive feedback. Maningi ama suggestions afikayo ezinceke zikaNkulunkulu. Lena esikhuluma ngayo namhlanje is one of the suggestions eqhamuke from abazalwane abalandela uhlelo lethu. So kasasithi cha ake sibahloniphe siyilethe le topic isikhulume ngayo namhlanje. Apostoli evala ngesonto edlule uphinde futhi wahalisela abazalwane ukuthi siyabuya namhlanje. Topic lena ke ngicabanga ukuthi ngesikwazi ukuyiqedela namhlanje ngoba izonyakazisa izinto eziningi. Let me say this before I introduce ipanel yethu. This show is not aiming to create any doctrine, and this show is not aiming to kill anyone's doctrine, but all we are doing is an engagement amongst Christians. There is no way which will always have the same understanding or point of views. So, a show with an open mind. We do not have any authority or any power from any denomination over ama rules or cons and ngayo. It is just for Christians. That is why we invite anyone who is a Christian. So whatever is discussed here, you have a right and you have a right to if it makes sense. And I always advise people that whatever is said in the show, make sure you verify it with the scripture. So anything that is not in the scripture, so I'm saying this we bring different people who have different views and the approach is ngendlela ezihlukene. Ne revelation yethu ayifani. So namhlanje ke sikhuluma ngetopic yokuthi ngabe lana kaJesu noma lana siniswe khona siyakwazi ukuthi sithathe more than one wife. Ke nama members eswamemile namhlanje si nomfowethu, my dear brother, my friend, uBishop Zulu wase-Rolik. Asibingelele ke Makeba usuyiregular la ekhaya. Hello boss. Siyabingelela sibingelele ababukeli endaweni ezahlukahlukene la bekhona. Siyabonga again ukuthi sibuye kwi-Power Hour. Siyabonga kakhulu ke Makeba, mfundisi wase-Rolik lo. Esinqanqaweni lika mashwena le kude. Bese sizoba ke ne Grotmani la isinia lase 5. Umpostoli umuzwe wekwilo isibongo sobe sisisho trader nje umpostoli umuzwe wekwilo umfayifi sinekhadi elifanayo naye nesiphambano esichekile ukuthi ke nakade ajoyina mina ngijoyina emva kwakhe sayibambile. Sibingelele umpostoli wase 5. Sikubingelele umfundisi wase 5. Hallelujah. Mfundisi uZweli nentshepo yakho. Hallelujah. Na bangcwele bonke ababukelayo ama viewers nengcika kaNkulunkulu abagcotshwa kwipanel egameni lika Jesu Kristu. Sibambe isifundiso samakhehla obaba omkhungu babe nentshebe bekade nayo yonke into. Yazi ukuthi nabo enayishintsha kodwa ke thina sibambe amathi abadala yamakhehla yeyitshebe nehluthu. Siyabonga kakhulu umpostoli. Siphinde sibe no bishop waseMaritzburg. Ishamthetho sakaZulu Natal seMaritzburg ekuyona capital yethu la kushawa khona imithetho. Sibonile ukuthi asimlande naye singaze sigcine sesivalwa kwisishamthetho. Ibishop laseMaritzburg ke leli Bishop Manyathi Life Bible Church. Mfowethu mngani wami siyabingelela. Sibalikhulu angibingelele, siyabonga kakhulu ithuba lokuba simenywe sibe khona
ehoreni lamandla power hour. Sesiphakathi. Sikhona. We Yep. greet the viewers as well. Emakhaya. Hallelujah. Amen. Thank you. Right, asihlale phezu kwendaba ngoba isikhathi asikho. Angikusho lokho before siqhubekele phambili. Nginayo unkosikazi ngishadile uyedwa igama lakhe uZanele Dlamini. Nje just for control. Ngithi angichazi ukuthi ngishadile. Right. Laba bagcotshwa sikhule mina ngikhule Isthembu singavumelekile ebandleni la ngikhonza khona. Futhi angingathi ebandleni. Abantwana bakaNkulunkulu nje it was just normal ukuthi umntwana kaNkulunkulu nesithembu akwazi ukuhlala ku WhatsApp group hodwa. Kodwa ke unfortunately ngenxa ukuthi igeneration esiphila nayo iya researcher iyafunda ayisathuli mayinto ingayizwa kahle. AmaKristu khulumela emakhoneni bonke bafica bethi isithembu siyisono ngani si-wrong ngani. Power hour ke as you know ukuthi we leave no stone unturned. Sihlose ukuthi sibuze zonke lezo zinto ukuze abantu babe noqonda asipromote futhi asisicekele phansi. Kodwa esikwenzayo ukuthi nesixoxe sibe nolwazi ukuthi kwenzakalani ukuthi thina njengamaKristu. Mhlambe uyi-kickstarter nje Mfundisi Manyathi uthini, what's your take on this matter? Because amadoda esiwathola ezwini lenkosi Davide Solomon even no-Abraham babe namakhosikazi more than one. Kodwa ngiyabona later on sabuye sasichitha. Is it something njengomntwana kaNkulunkulu efanele siyenze? What's your take? Thank you for the opportunity once again. Ngithanda ukuthi ekuqaleni uthema washo what this is a Christian show. Yes. Lokho ke okusenza ukuthi into yethu yonke siyibase on the word of God. Yeah. Ekumele kuba yilona ke esibuka ngalo. Yeah. Umhlahlandlela wethu. Ukhawutha futhi namadoda Davide no-Abrahama no-Solomon nobani abakhona ezwini lenkosi. Yes. I want to take it back before those men. Okay. To the original plan kaNkulunkulu ngomshado. And what God said according to what the Bible lisitshela khona. Yeah. Iview yami mina will be that and mhlambe ke mangiyinaro nongixolela. Yeah. Kodwa once you take something wayibeka kumuntu ufanele ulinde kube nama mistakes lapho. Yeah. But uNkulunkulu uthi ekuqaleni owesilisa uyoshiwa isenonina. Yeah. Anamathele kumkakhe. Yeah. Singular. Yeah. Not komkakhe. Yeah. Kumkakhe. Ebese ethi the two, not three, not four, not five, the two shall become one. Yeah. Ngamanye amazwi ke masiqala si-kickstarter. Yeah. Ngithi mina asibuke lapho ukuthi uNkulunkulu aba neplan le-family between ubaba nomama nabantwana. Yep. Abababili abakhosikazi lapho awamathathu. Ukuthi uDavid ufike wenzani nokuthi wenzani nomunye ungumuntu njengami naye wenze amaphutha akhe wayibeka into, but God in the beginning said a man and a woman will become one. Yep. All right. Ngamamazi original kaNkulunkulu yathi osilisa oyedwa owesifazane oyedwa. Yes. Later on bayishintsha abaprofeti bakwenzeka ngendlela ekwenzeka ngayo. All right. Makev, what's your take? Because bakhona uDavid and bekhona futhi uDavid siza uNkulunkulu ebabiza ngokuthi bona benhliziyo yakhe. Sebeyishintshile yona iplan kodwa asizwa ukuthi khona ebalahlekelayo. Yeah, it's true. Ake ngithi nje ma ufunda iBhayibheli as much as kwi-original plan kaNkulunkulu kuvela ukuthi ngokaNkulunkulu wayebheke yena umuntu wesilisa nowesifazane ukuthi bashade. Yeah. So kwahamba ke kwavela lento yokuthi abantu babantu uyabona basebenza ngendlela yabo. Yeah. But also ke masa sibuya sesiyisa kwi-New Testament sekukhulunywa ngomshado sesinikezwa ke i-picture ukuthi in the mind of God lento yomshado is the picture of Christ and the church. And Christ has one church with many parts. Yeah. You know, which forms now the bride of Christ. Yeah. So I will agree with Ubaba Manyathi kodwa futhi bese ngithi akukho futhi la khona esibona khona uNkulunkulu elwa nabantu abasesithenjini noma uNkulunkulu against abantu abasesithenjini. But sizwa uNkulunkulu kakhulu
lapha kuMalaki chapter 2 verse number 16 ethi uNkulunkulu he hates divorce, yabo, to the point yokuthi athi if you divorce your wife you are sort of exercising cruelty over her, yabo. Yeah. So we don't see uNkulunkulu elwa nesithembu at the same time originally yona imkanjalo, yabo, ukuthi nje uNkulunkulu wayenze one, abantu ke bayithatha bayifaka esithembini, but asimuzwa uNkulunkulu elwa naso. All right. Interesting. Babuzwit, uthini mphostoli? Of course phela sine evidence ezwini lenkosi ukuthi babe nawo lamakhosikazi. And uNkulunkulu wayebathanda, wababusisa. Wafuna even ama foundations ngabo. Now Uma sibheka umuntu oqala othathe isithembu eBhayibhelini. Yeah. Uthola la Genesis 4 verse 19. Ngithanda indlela elibeka ngayo iBhayibheli lithi uLameka wazithathela. Yeah. Aliveze uNkulunkulu njengoba kwenzeka kuAdam kade ethathe ubambo kuAdam wenza uEva waba umsizi wakhe. Uthi wamisa uEva kuAdam. Usho uNkulunkulu wahambisa unkosikazi kaAdam uEva wamusa kuAdam. La uma sekuyisithembu kuveza kungeyena uNkulunkulu oyise unkosikazi wokuqala nowesibili uLameka, kodwa uLameka wazithathela abafazi. Yeah. Ngamazwi isithembu kuyavela ke lapho ukuthi uma kungathiwa umuntu uyasithatha noma uyasenza ngafuneka asize ngento yodwa angamfaki uNkulunkulu, ngoba umuntu uyithathela yena isithembu. Right. Akasinikwa uNkulunkulu. uGenesis 4 verse 19 uLameka wazithathela. Yeah. Bese kuzovela futhi ku same portion of scripture esethathile isithembu uLameka. uNkulunkulu akazwakali ecommenda ngamazwi esincoma lesithembu sakhe noma esikondemna. Yeah. He neither condemns it or commend it. Yeah. Uyathula nje uNkulunkulu. Kunokuba uNkulunkulu asincome isithembu athi mfana ushayile. Yeah. Ngale ngoba phela indoda yokuqala uLameka ukuthatha abafazi. Yeah. Kunoba mncome uthule uNkulunkulu. Yeah. Akekho vocal. Ngiyithanda into ekhothwa abafundisi bami lapha ngoba uma bekhuluma ngoAdam kukhulunywa kuvela kucaca ukuthi plan yayinjani original. Uma ekhuluma ngapha umfundisi ngoMalaki esho ukuthi uNkulunkulu waba vocal ngokunyanya nokuzonda kwakhe idivorce. In other words, uNkulunkulu akathulanga, waba vocal. We hatred yakhe nayo ngedivorce. But when it comes to isithembu akabanga vocal. Akazwakala sincoma, akazwakali futhi esichitha noma esikhondemna. Into evelayo ke engenza abantu abafuna ukusupport isithembu kuyo njalo le part yomuntu oqala wathatha isithembu eBhayibhelini okuGenesis 4 verse 19 uLameka. Into evelayo ke ukuthi thina sonke sikhonzayo ukukhonza ukuthi uxhomekeke kuyona leyo ndoda yathatha isithembu. Angithi uLameka uma ezala uJubali uyise waba ama instrumentalist. Right. Yeah, wababetha amahaba. Lama instrument onke esiwashaya einkonzweni siwasebenzisa. uDavid athi simdumise ngogubhu lunentambo eziyishumi. Every instrument ivela kwindlu endala yasethenjini. Bese kuzothiwa lona ongezansi ozalwa uSila yena kuthiwa uyise wabasematendeni wabahlala ematendeni. Amatende esivakela ngawo izoni avele esithenjini. Ngaba mawuzwe iworship esisebenzisayo insimbi namatende kuvela esithenjini. Yena uNkulunkulu othule. Uyabona, I think sengena nalento kuRome 8 verse 28 ukuthi kwabamthandayo konke kusebenzana kube kuhle ngoba akasincomanga ngenkathi uLameka esithatha. Futhi wesibili akamkhondemnanga ngokusithatha, but we have things. Sonke nje wasikhonza sinezinto esisebenzayo ezumphumela wasethenjini. Sinama instruments esishaya insimbi ivela esithenjini. Uyise wama instrument uvela kumama omdala. Uyise wamatende uvela kunkosikazi omncane. Hey. Okay, right. Kwashisa ke manje la yazi angisasubile. Hey. What dropping Pabusu? Makeba. Let me say something. Yeah. You see, it's interesting ngempela ukuthi uNkulunkulu uyabona ukuthi ube silence. Yeah.
Now kune case one la kaAbraham Yeah. uSara unkosikazi Yeah. okuyena onikela indoda yakhe eyinikela kuHagari. Haggai. Yeah. And we don't see a response kaNkulunkulu elwa nalesi senzeko lesi. Yeah. Noma naloku kwenzakala. Number 2, kuGenesis chapter 30, we also see a story lapha sika Rachel Yeah. no Leah. Yeah. Bobabili sibathola uqala kudedela uLeah lokho uJacob wayefuna unansengani uRachel. Yes. So ubaba wakhe wathi ayisebenza 7 years wamnqopha wamnikeza lo waphinda sibathola bengenisa sithenjini. Yeah. Asiza uNkulunkulu elwa nabo. Yeah. Now okuwes on top of it all, ngesikhathi kubona sebobabili esithenjini banikela nabo benza lento yenziwe uSara, banikela ngezisebenzi zabo. Waqala uRachel ngoba wayengabathola abantwana wayethandwa kakhulu, wanikela ngesisebenzi sakhe ukuthi simtholela abantwana kuJacob, right? So nalo udadewabo uLeah naye noma enabo abantwana but wayesebona nami ake nginikele ngesisebenzi sami. So uJacob wagcina esenamakhosikazi awu4. Asitholi futhi nalapho kukhona uNkulunkulu ePaula khona elwa nalabantu. But however you can see ukuthi kukhona la uNkulunkulu ane soft spot khona ngalabo abahlukunyezwayo phansi kwesithembu, ngoba laba kade bethandwa esithenjini uthola ukuthi bebevalwa uNkulunkulu ibeletho, bese kuthi lo ongathandwa ebese kuba uyena othola abantwana. We see that also kuAbraham no Sarai. We see also that kuHana no Penina Elkan. We see also that kuLeah no Rachel. Yabo ukuthi uNkulunkulu ebesayida nalamakhosikazi angathi ayahlukumezeka phansi kwesithembu. Hey, Manyathi. Yeah. What's your take? Hayi ishubile ngicabanga ukuthi kuyashisa la endlini ekhona. Kuyacaca. Impela kodwa ngifuna ukuphosa kulokhu abafowethu abakushoyo. Yeah. Okokuqala ukuthi a human mind can never really understand uNkulunkulu. Yeah. Siyazi usuku nosuku uNkulunkulu siyasimzama ukum-understanda. Yeah. Njoba uzwa besho ukuthi God neither commends or condemn isithembu. Yeah. Uyathula then uMageba useveza into ukuthi kunama actions amancane awavezile ukuthi uvalile lapha wavula ngapha. Uyabona? Ngifuna uku-add entweni ukuthi ke when we look into issue yesithembu, whether culturally or noma kanjani, kwi context esiphila kuyo, bancane bambalwa abantu abasesithenjini naba operate kusona okukhona i-total happiness, total peace. Kukhona i-competition, kukhona ukudliswana, kukhona ukulwa, kukhona into eziningi emzini yezithembu. You interview or ukhulume namakhosikazi akhona first, especially the first wife. Yabona uthola ukuthi uphoqelekile ukuthi azafake kulento. Mhlawumbe ngenxa yezimo ezithile, ingane iphile egcekeni. Uyathola khona ukuthi kuhambe zahlukumezeka ngenxa ukuthi kuhlukenwe la endlini. Above sisezwini, above ukuthi sibuke ukuthi uNkulunkulu uthini, kuhle siyibuke ne context yasonke ukuthi siportray isithombe sinjani emphakathini. You know, because makuhlumezeka abantu bokungcindezi ungaphosa nombuzo ukuthi what if ngelinye ilanga amadoda njengoba ethi afuna ithembu nabafazi bethi amfuna indoda yesibili, will you allow that as umuntu wesilisa or not? If no, then why? Ngoba sekukhombisa ke manje ukuthi hayi sekukhona ukucindezelekile, khona ukucindezelekile. Amen. Uze lo mbuzo Mageba ukuthi mangase owesifazane naye ufuna isithembu kungenzakalani? Yeah, ngicabanga ukuthi uma sokuyiwa kanjalo noma kubeka kanjalo, really will be definitely diverting from the setup kaNkulunkulu nekhaya. Uyayibona into leyo. Ngoba I don't think I know that God will not allow that. Yabo ngoba siyathola lapha eBhayibhelini ukuthi isithembu esiBhayibhelini esendoda
inamakhosikazi amabili noma amathathu or more than that. Yeah. Akukho ke eBhayibhelini lapho khona sibona khona isithembu somuntu wesifazane. Yeah. So that one will be totally out of whether the will of God noma ukuthula kaNkulunkulu, that will be totally unacceptable according to the scripture, because nalesi esisikhotayo sinikezwa ipicture yesithombe whereby indoda enamakhosikazi amabili noma amathathu. That one ngabe sekuyi abomination. It is power hour, we leave no stone unturned. Mphosolo Nxumalo, angathi abantu besifazane bathi since uNameka wasithatha naye wayithathela nabafuna ukuyithathela. Before ngiye kuleyo Yini party ke? ethinta abesifazane emgcojwa, ake ngiveze ukuthi ama scriptures ke akhuluma ngama restrictions Yeah. esithembu akhona kuvela elilodwa kwi Old Testament bese Yeah. kuvela ke amabili amavesi kwi New Testament. Right. La kwi Old Testament sithola i restriction edirectwe kuma judges and kings. It is Yeah. found with Deuteronomy chapter 17 Yeah. verse 17 kuya ku 19. Yeah. Kuthiwa ke abehluleli nabakhosi Yeah. bangazandisa labayikuzandisela abafazi. Yeah. Funa bahlubule inhliziyo yabo uNkulunkulu. Yeah. Okusho ukuthi into efike yaba ambiguous yangabi clear kuleyo restriction ukuthi i maximum ke uma kuthiwa abangazindiseli abantu abangabahluleli namakhosi. Kwangabe savezwa ukuthi i maximum ke Yokuthatha. abaphelele kwabangaki. Yeah. Into eyenza ngithi mina isale ekuveleni kwe maximum ingoba same uNkulunkulu uma usuthola ku 2 Samuel entweni ethinta iking, Yeah. kanti le restriction ka Deuteronomy 17 verse 17 to 19 is directed to the kings. Yeah. Uma ke yena lo uNkulunkulu futhi esiya ku David as a king ethumela umprofeti uNathan Yeah. ku 2 Samuel chapter 12 verse 8 wakhona Yeah. uthi ke uNathan ku David usho kanje uJehova uNkulunkulu wakho uthi Yeah. ngakunika ingcebo, ngakunika nombuso, ngakunika nabafazi bakayihlo, uyabala yonke lo list uNkulunkulu amnika zona. Uthi uma lokhu bekuncane bengiyakubuya kusho ngikunezele. Yes. Uyabona ke manje kusho ukuthi ke ayisaveli ke manje maximum kwi Old Testament restriction. Yeah. Kodwa khona ikhona restriction. Let me say this pointedly. Ukuthi there is a restriction ukuthi nje ayikho clear, it's ambiguous. Yeah. Ngoba ayivezi maximum eye Old Testament futhi isuke yona ya specific ya directwa kuma judges abehluleli. Ya directwa namakhosi. Omunye othola ke indaba yamakhosi ngerevelation ye New Testament njengoba kwayikhotha umphostoli PD Yeah. ukuthi thina abantu be New Testament believers we are the priests and kings. Yeah. Uzothi mhlambe le restriction leyo is also applicable to us ngoba singamakhosi nabapriest bobukhosi Yes. sibo singabapriest kanye noKristu. Yes. Uzoyifaka lapho ngeke ngafika ngakuphika lokho. I New Testament scripture eshe restriction 2 Timothy chapter 3 verse 2 lapho ethi khona ke uma umuntu ke eyidekon Yeah. akube indoda emfazi munye lapho ke iclear le restriction ngoba ibeka a maximum of one wife. Uverse 12 wona 2 Timothy chapter 3 uverse 12 wona ubuzoqonda nomuntu oyi overseer. Yeah. Ele NIV Bible lize liqonde ngqo lithi bishop. Yeah. Mase kuthiwa bishop ke usho ukuthi ke uyaphepha kuzweli nathi Yeah. laba bangabishop impela Yeah, bona kunjalo. uyababhedela impela. Kunjalo, NIV ke yona ithi ke umuntu owubishop noma ke amanye ama versions athi umuntu oyi-overseer shall be a man of one wife. Should ngithi angiveze scripturally ukuthi ama restrictions asho uNkulunkulu mathathu iBhayibheli lonke from Genesis to Revelation ukuthi amabili aclear maximum yawo ukuthi it's a maximum of one wife 2 Timothy 3 verse 2 the maximum of one wife 2 Timothy 3 verse 12 kodwa uDuteronomy 17 verse 19 kuma judges and kings ayikho clear maximum so besiqhubeke nokunye. Mbosoli, before ngikutethele ngifuna ukuya lapha kuma-cap. La khona umprofeti uNathan ethi angikunikanga yini even abafazi. Abafazi bakhe uNkulunkulu onikeze David abafazi. Ngamamazi uNkulunkulu uyenwaneza, uNkulunkulu uyenwaneza uDavid more than one wife. Isho njalo introduction ithi usho kanje uJehova uthi. So ngeke siphikise lokho umprofeti oyi mouthpiece. kaNkulunkulu uthe uma ikhuluma nenkosi Kusho ukuthi wathi usho kanje uJehova uthi thothina sesikudathile ukuthi kwakusho uJehova ngoba Kusho ukuthi usho kanje uJehova uthi ngakunika. kusho ukuthi lento eyenzeka lapha ekuqaleni kuGenesis yenzeka kuLameka. uNkulunkulu seyayiconfirm ukuthi akana nkinga nayo mayikwazi ukunikeza uDavid.
or ufisa kuphendule mina noma kuphendula abanye Just a question nje uNombala ngaphendule. lapho ke ngeke ngisho ngithi kusho ukuthi ngoba phela uma sekuthiwa kusho ukuthi opinion kodwa la kule scripture sengisikhothile la uNathan ekhuluma noDavide introduction uyibeke kanjalo uNathan wathi usho kanje uJehova uthi so ke lapho kuclear lapho ukuthi uJehova ilapha kulameka lapho kungaveli iJehova enqoma ekhuthaza noma condemna elahla futhi wesibili ngisho ukuthuma akubonakala emthuma ngoba alisho ukuthi wamletha unkosikazi wokuqala noma wesibili kulameka lithi wazithathela All right, makeba ngiyabona nawe uyashiselwa manje ukuthi sukuma. Yes, talk to me. Yeah, thank you Siba. Ngifisa la ukuthi ke ngithi when it comes to the issue yesithembu, you know, ngiyalithanda leli verse lapha kwaba First Corinthians chapter 10 verse number 23. Elithi everything is permissible. But not everything is beneficial. Yabo. Bese liphinde futhi lithi everything is permissible, but not everything is edifying. Yabo. Meaning, as much as Sisho City Unkulunkulu is silent, is not against it or fighting against it. Yabo. We must also remember the bigger picture, the starting point. Then also, also there is a reason why lapha in the book of Timothy 2, law of bishop, according to 1 Timothy chapter 3 verse 2, law of must have one wife, because it looked like there was a study that was done to look at Imshato where there is Isthembu. Kwabonakala ukuthi engathi there is a lot of quarreling that is happening. So we need to make sure that also we balance that ukuthi ngoba bonke laba esibakhothayo esithembini sabo we are born with there was tension kuHana, there was tension kuHagar no Sarai, there was tension also between lababa bili uRachel no Ra, there was tension also uma usubuka na kuSolomon ke who had 700 wives and 300 concubines sikhokho sangempela yabo. You also read lapho ukuthi inhliziyo yalabantu besifazane bayisusa away from God, you see, because chances are when one is crowded with so much of women and all this tension and quarrelsome, your heart might end up being shifted from God because how many wives? 700 wives. How many concubines? 300 concubines. 1,000 women. So that's 1,000. So when about 1,000 belong again. It's in the Bible, yes sir. Okay, all right. Ngiyabona Zwidi. Ngithanda ukungena lapha umpostoli ubishop ebeka khona kahle futhi ecacisa ukuthi it does appear uqinisile. But it does appear ukuthi there was a quarrel lapha ku 1 Timothy 2 Timothy chapter 3 verse 2-12 owabangela ukuba kube ne restriction kumuntu oyidecon nomuntu oyibishop. Into evelayo lapha evezwa ama lecturers ngoPaul. uPaul is the only apostle obonakala wayene concern kakhulu ngokuhlukana kwebandla. Kuze ethi incwadi yabaseRoma qaphela inxwaye bonke ababanga ukwehlukana. Athi mayibhalela abaseKorinte athi kuyezwakala ukuthi kukhona ukwehlukana phakathi kwenu. In other words, umpostoli wayethula address issue of dissension in the church. Wayehlale futhi eqaphe ngeso lokhozi izinto ezodala ama split. Into ebisitholakala ngabantu besifazane abasesithenjini ukuthi uma kungathiwa bashade nomholi webandla, abantu besifazane ngisho bengashadile nomholi webandla banama groups. Umama omdala uzoba negroup WhatsApp group umgengana wakhe. No mama omdala une group umgengana wakhe. Should this happen, ulabo mama babe abashada umholo oyedwa kwi local church. Le local church definitely izoba divided ngoba khona izinto ezizochithwa. Hayi ngoba ingaveli uNkulunkulu. Ezizochithwa ngoba umbono omuhle uqhamuke kuhlangothi olungathandwa igroup ethile. So ke umholi akabe indoda emfazi munye. It should be noted also ukuthi akazeke kwavela from Genesis to Revelation lapho uNkulunkulu restricta khona isithembu ngoba siyisono. Ngenzela ukuthi uma kuvela ama issues njengeleyo avela okhosini omunye ebuza omunye kubafowethu enkosini ukuthi kukhona neBhayibheli lapho isithembu sikhona wezwakala ingikizela nje omunye. Asikuvele sasikubeke kucace ukuthi iphake manje. Akuvele kucace ukuthi iphake uze singangeni kuleyo ngozi leyo abantu abangena kuyona. Sizinceku kaNkulunkulu siyakwazi uba simila kule panel nje ukuthi uNkulunkulu akuveli lapho khona isithembu siyisono.
So ningaze niubuze nakubuza ke lo mbuzo ngoba akudingeki ukuthi nizibuze akuveli from Genesis to Revelation ukuthi isithembu siyisono. Ngaye ngawuthola ke mina umbuzo okhuluma ngedebate efana iBible College yesithembu. Lapho esehluliwe owayevunana nesithembu, ehlulwe completely. Ipoint ayiraise it's worth noting ngini neniphethe amabandla ngiliphethe mina. Ngiphathe nendawo la ngifuna bayiginqele kahle ibhola labo bakore laba bangapha ababishop embahloniphayo. Kodwa nje ipoint aliraisayo kodwa ngiyazi ukuthi ama-point amaningi wayesehluliwe lo wayevunana nokuthi isithembu sibe khona kwi-debate esasinayo college. Waraise ipoint ethi uma nizogijima ngoba sekuthinta indaba yesithembu emadodeni nakubefundisi niquote i-background ivalela indoda ukuba ithatha isithembu nivume ngokusebenzisa i-background kwenziwa yini amadoda njalo ni-background uma niyiphenyela ukuphikisa okubhaliwe kanti la kubantu besifazane kuningabi izinto ezivaliwe njengokuthi njena inwele zalukuwe kubhalwe in black and white kodwa uma nikena quote i-background yalokho niyikhothela ukuvulela kodwa emadodeni i-background niyikhothela ukubavalela. That was the point eyona yasinoka ke leyo. And ama-leaders amabandla awayicheck lapho ukuthi asenzisi nokosopolitiki abagcina sebechemela ukusayida nokuthanda besifazane ngoba bebaningi ngenamba. Abahope bezepolitiki bahleze njalo bekhuluma into ezivunana nabesifazane uze kugayeke ivoti ngoba inamba yama-females iningi kunabesilisa. Uma sikhotha thina i-background so ikhotha njalo sithi le ndaba leyo yokuthwala ekhaya ikhuluma baseKorinte kwaku nama-prostitute yingakho uPawulo athi bese siyavula ukungathwali. Angisho umuntu akuvulwe noma angavulwa ngithi kodwa njalo masikhotha i-background izokususa okubhaliwe ukuze umuntu ozanakhululwe kodwa uma kuthiwa i-background ikhothelwa indoda i-background izomvalelo indoda. That is the point esashawa ngayo. This is Power Hour. We leave no stone unturned. Kuyashisa ngidinga amanzi. Stay tuned sobuya njengamanje. God bless you. Welcome back. Sivale kushisa nani neZWELI. Mhlawumbe uqhubela phambili ngoba ngiyazi isikhathi siyashesha. Ngoba ngese kuyacaca ukuthi akuveli kahle ukuthi isono siphi ekuthatheni isithembu. Futhi akuveli la khona sithola khona uNkulunkulu emelene nesithembu nokuchaza kwengcezu zikaNkulunkulu. Pho lento yokuthi isithembu isono iqalephi mhlawumbe Mphosini Nxumalo ufuna ukudlula lapha angizogijima ngiyovela lapho ukuthi iqalephi indaba yokuthi iyisono yini kodwa ngizoqala lapha ekutheni igama elithi isithembu lisukaphi. Right. Ilokho engifisa ukuchaza sinalento econcern ukuthi engathi njalo masifundisa amakholwa singawuveza umsuka wento njalo kwaze ukuthi yaqhamuka kanjani. Igama lesithembu liveza kucaca ukuthi ukuthatha abafazi aba more than wife akuyona into yesiZulu. Isizwe samaZulu ngenkathi ibhisi inkosi yakhona inqoba ezinye izizwe namakhosi. Kukhona inkosi eyathuma inqoba kanti isizwe sakwaMthembu noma sakwabasabathembu. Siyabukela kushiswa amanxuluma aleso sizwe naleyo nkosi ukuthi ke uZulu unqobile lapha ya. Then abakwaMthembu basarenda isizwe samathembu sasarenda sangena kuZulu ngaphansi kaZulu ngokuzinikela singazange kulwiwe naso. Uma ungacheck umlando lokwaZulu ayikho impi eyalwiwa inkosi yakwaMthembu ilwiwa noZulu kwanqotshwa uMthembu akaze babhekane kodwa bangaphansi kaZulu kodwa akukaze kulwiwe basarenda ngoba kunqotshwe enye bangena bengabathembu. Into ababeyiyo ke bengakangeni ngaphansi kwaZulu abantu bakwaMthembu babanda ngokuzalana ngokuthatha abafazi abaningi bona. Kanti uZulu yena wanda ngezimpi ngoba kade kuyonqotshwa impi bekuyiwa nabafazi nezingane isizwe sande ngenamba. Bona banda ngempi ngapha amaZulu ngapha bona bakwaMthembu abathembu banda ngokuzalana. Ngenkathi bengena ke ngaphansi kaZulu ngokusarenda kwabonakala ukuthi bona bangena banempilo yabo isikompilo hayi isikompilo lokuthi bona banabafazi ngabaningi. Bese kuthiwa ke uma omZulu andisa umfazi umfazi bese kuthiwa sewenza isithembu. Sewenza njengabathembu isithembu ngamazwi uma kwakuwamakhize lawo ayesarendile ubuzothi uma uthi abafazi kuthiwa sewenza isikhize.
uma kwakuwomthimkhulu ngabe kuthiwa isithimkhulu akusona isiZulu ukuthatha abafazi abaningi kwafika nabantu abangene ngaphansi kaZulu 2 akulona isiko angiqale phansi 1 akusona isiZulu ungathi uma uzwa sishaya isithembu la ubusuthi wena sishaya isiZulu simelene neZulu vele original nje isithembu ngabe uma bese isiZulu ngabe siyisizulu ngabe nje uma uthatha abafazi abaningi kuthiwa wenza isiZulu awenza isiZulu wenza isithembu ngoba into yabathembu leyo 2 asilona isiko i-lifestyle yabo isiko impilo labo sesingangena ke endabeni yokuthi ke kahle kahle sasakheka kanjani afterwards angithethela umfundisi nozakwethu Okay. Yeah, mhlawumbe la endlini yokukholwa especially in the Old Testament mesibuka ukuthi isithembu sasiqaleka kanjani. 1 siyathola kulama stories awu3 eke ngawasho kulesi sika Hagar kulesi sika Lino Rachel Yeah. kanjalo no Elkanah no Hannah no Penina ukuthi kwakunenkinga yabantwana. But also the interesting one yalesi uthola ukuthi amakhosikazi ayenikela ngomyeni wawo ngamazwi it was not a man exercising authority over a woman ukumforsa uyabona kodwa kwakuumuntu wesifazane adabukela indoda yakhe ukuthi eyinkosi yami ngoba mina ngikwazi ukutholela abantwana so ke lala ke nesebenzisa kwami ukuze ukwazi ukuthi siqhube igama yabona so sasimnandi kanjalo ke leso then okwesibili also uyathola ukuthi sasenzeka kwi-situation whereby uthola ukuthi nangu mhlabe niba u3 noma niba u2 nabafana emndenini bese eshona omunye esaleke manje unkosikazi mhlambe akanabantwana o mhlamba akekho umuntu ozomondla bese kuthiwa ke mngene wena umthathe abe umkakho aedeke siyasibona futhi naleso sithembu senzeka ngalo ndlela eneBhayibhelini bese futhi sisibona lapho khona indoda out of ukudesire nje kwayo abantu besifazane ebese eeda mhlambe kulabo mhlambe kulo nkosikazi oyedwa naye akwenze na voluntarily but most of the time kwakusolve i-issue ye-barrenness ngoba lo engakwazi ukuthola abantwana ukuthi kube khona ozomtholela abantwana bese kuzoba i-issue ukuthi i-widow banozomondla so ke then bese ngenwa ukuze akwazi ukuthi ondleke nabantwana bakhe basupporteke mhlambe ake ngime lapho for now. Baba Manyathi, what's your take? We stand here not to judge or to condemn or ukulahla abantu bonke abakaNkulunkulu. Yeah. At the same time istand sethu ngokwezi kaNkulunkulu uthe uNkulunkulu yonke into uyibeke yaba centered in Christ. So ke i-prototype yethu ne-example yethu njengebandla uKristu Jesu. Right. uKristu Jesu izwi lenkosi elisifundisa ngaye Yeah. ukuthi he is married to one church kubekiwe eqaleni makukhulunywa la njengoba ke uJesu enebandla umakoti oyedwa or a many membered body kodwa is one church not 2 not 3. Yeah. And so I want to submit ekuthenini mina ngicela ukuthi sihambe ngendlela kaKristu. Yeah. Yokuthi umuntu akamebe uKristwini singabantwana bakaNkulunkulu sihamba njengoKristu. uKristu has got one wife, one bride azobuya azoyilanda ngelinye ilanga. Yep. Amen. Baba Manyathi. All right. This is very interesting. I want to ask another question. Umshado uqala nini kuba isithembu? Ngoba sebebhale umfundisi noma bebhale Home Affairs. Kuba yini isithembu? Zwethu. Uqonde umshado noma uqonde i-relationship yabantu abathandanayo ukuthi qala nini kuba isithembu. Ngiqonda ukuthi mase kuthiwa sebeshadile kuba umshado ngoba sekubuye kofungwa i-process ukuthi senesithembu iqala nini? Hey, wayifaka ke inkomo ensimini wemfundisi ngoba manje. Yeah. Abanye babantu abangathi uma besilalele mhlambe beyabaholi nabafundisi. Uthola ukuthi mhlambe bamele nesithembu ngafuneka impilo yabo kube yiyo nayo futhi ngabe umlomo wabo oshoyo ukuthi bamelene nesithembu in this regard. Yeah. Ngoba ngokukaNkulunkulu i-union yomuntu wesifazane nowesilisa ayimi ngephepha nje kuphela. Right. Futhi in fact ke ngokukaNkulunkulu iphepha lisuke liconfirma ngokukaNkulunkulu.
Kangangokuba uma ufunda iBhayibheli ngempela incwadi yokuqala ethinta abantu abashadile ebhalwe eBhayibhelini, the first paper akuyona incwadi ehlanganisa abantu ekhulunywa ngayo eBhayibhelini. Incwadi yokuqala ethinta abantu abashadile ehlukanisa abantu. Ngenkathi uMoses ekhuluma ngencwadi, that was the first mention of the iphepha. Kuthiwa uma unkosikazi wakho umlahla womnikeza incwadi yesehlukaniso ibe ingazange yabakhona eyokubahlanganisa. Ngoba uNkulunkulu akadingi incwadi ukuze ayibale umshado njengomshado. Ukuhlangana kwabantu ngesex, sexual intercourse, benza ucansi kuNkulunkulu kubalwa njengokuba nyamanye nalowo muntu nanjengokushada. Ukuba bekwenzeka nakithi bezizwe unlike the Jews, ngoba ama-Jews are protected umthetho kaNkulunkulu akhuliswa ngawo kwasemncaneni. Vele baphila kanjalo amaJuda ukuthi intombi ayihlangani nensizwa ngoba umthetho uyalalelwa njalo emasinagogeni ngamasabatha. Uba bekwenzeka nathi singakakholwa besobe siphila impilo ukuthi angingalali nomuntu wesifazane ngingashadile naye, angingalali nowesilisa wesifazane angalali nowesilisa engashadile naye, ngoba ngokaNkulunkulu i-sexual intercourse isho ukuhlangana. So-ke umuntu othi ushaya isithembu ulwa nesithembu ngoba eyindoda ekholwayo enomfazi kanti unawo amantombazana alala nawo. Ushaya isithembu ebe esesithenjini ngoba i-union, i-sexual intercourse, ukulala nomuntu kum-eda lowo sisi lowo. Nina nimbiza ukuthi omamncane kule show. Labo omamncane ku-eda umamncane njengomfazi wesibili. Uma amantombazane emathathu noma emane, wena unabafazi abahlanu ukuthi abanye oyedwa uphumele obala ngaye, ababili abaningi baqashile. Ngoba ukuyihlangana ngokomzimba neBhayibheli alisho ukuthi labo bobabili boba moya munye noma inhliziyo yonye noma ingqondonye, lithi boba nyamanye ngoba ngokaNkulunkulu inyama ehlanganisa abantu. Walala nje nomuntu usushadile nalowo muntu whether uphumela obala noma cha. My Jesu makeva Isithembu leso. Jesu. Yeah, ake ngithi ngiyamuzwa ubaba uNxumalo lokakushoyo. Angikusho ukuthi it sounds very dangerous. Uma sovele sikuthathe njengoba kunjalo. Ngoba number 1 siyathola ukuthi lapha ensimini yase-Eden uNkulunkulu sibona ekhuluma isibusiso phezu kowesilisa nowesifazane. That to me it sends a message ukuthi umshado loyo ukureleasewa kwesibusiso before sex. Wokuqala lokho. Secondly, ku-Exodus 22 ngithi verse number 16 kuyavela lapho ukuthi uma ngabe owesilisa elala nentombazane engapledgiwe ukuthi iyoshada, uyabona, sekufanele ayithathe ayenze ibe umkakhe, uyabona. So usuyabona lapho ukuthi uNkulunkulu ebengafuni lento yokuthi kuvele kulalwe nje nanoma ubani. Uyayibona into le ingane yabantu isale vulnerable. Kodwa okwesithathu futhi ngifuna ukukusho ukuthi also uNkulunkulu okunye in terms of bringing i-order yokuphila emhlabeni ukushiyele to those who are in authority to say umshado ngenxa yale mithetho nama guidance abekiwe. So in the New Testament liyakuveza lokho, so we cannot just shy away sibambelele kuleya background leya ukuthi ngokaNkulunkulu, uyabona. So we have to ukuthi sikubalansise lokho ngoba kusho ukuthi ngamanye amazwi wonke umuntu osuke walala nomunye umuntu wesilisa sizoyithola ukuthi mhlawumbe umuntu usezoyibona ukuthi hayi kusho sesethembini. So we need to balance that ukuthi uNkulunkulu had to release the blessing for it to be considered to be umshado. So I will take it ngizothi nje kancane kumphathi wami, no, angivumi kule ukuthi once walala God considered as umshado. No. Very interesting. The blessing needs to be released. Very interesting. Mhlawumbe a follow-up question, not directed to Babuzu, anyone can answer. I hear what you are saying, Makeb. Ubani owakhuluma isibusiso phezu komshado ka-Abraham noka-David? Because uNkulunkulu wayengekho asasiza ukuthi khona nako le mshado kade kaSolomon eminingi kangaka. Ubani wakhuluma isibusiso phezu kwakhe ngoba sizwe ukuthi ukulanda abaprofeti abangaphezu kwakhe bezombusisa. Siyezwa becotshwa kuze abaprofeti babagcoba, kodwa makushadwa angaze ngizwe kuthiwa kwafika uNathani ezogcoba someone. Mhlambe ngawuthatha siba kafishane nje 2 seconds ukuphendula ukuthi this power hour kwesinye isikhathi ama issues amaningi esiyayisidile sikhulume nawo, ukhona la khona iBhayibheli esilikhulumisayo khona libe li silent, bese sizama ukuthi silikhulumise
kweintweni eziningi. Yeah. Kuhle ukuthi sihambe nje kwesikufunde kwesikubonile. And part of iBhayibheli as well, it's an historical book. And so we don't know ukuthi who pronounced the blessing when David got married or when Abraham got married, but we find the family esuke isikhona ibhaliwe lapho. And so as well, we cannot say siyamazi noma simazi, we don't know ukuthi ubani, but we know the stance kaNkulunkulu ngomshado and what God is saying as well. Ngifuna uku-add just one point bese ngidedela kuwena mphathi wami, mhlambe kulokho abafethu abakhuluma ngakho ukuthi when is the marriage is the marriage. Lapho Paul uma ekhuluma about isono sokufeba, ekhuluma about imizimba yethu ezithempeli likaMoya oNgcwele, uthi anazi yini ukuthi olala nesifebe ngizosho kanje abakubhala Unyamanye. Unyamanye naso. Uyabona indaba? Iyabuya futhi. Noma khona futhi izuthi ukuthi umoya munye naso. Inyamanye. Inyamanye. Inyamanye ya umoya ungeni. Awungeni. Usho kathi Wazi kwahlangana inyama nenyama that's Yeah. the union. Iyabuya futhi singene. But then Paul is addressing an issue of immorality there, not an issue of marriage. Who's addressing issue yokuthi this is immoral, do not do it. Hence mina ngikhipha isagile sithi abantu abahlali bafazini babo bangasuki baye kwezinye indawo. Mpostoli Nxumalo, Mfundisi, mina ngiyavumelana nompostoli noBishop Zulu mayithi there need to be a pronouncement of a blessing. Yeah. Yeah, ngiyavumelana nakho lokho impela ngoba lokho will protect immorality in the church nakusizwe ngoba uma sengabaholi bakaNkulunkulu we are nation builders. Ngiyavumelana nakho. Kodwa uma ungasuka from Genesis 1 to Genesis chapter 6, imishado yonke kusuka kuAdam kwakuvele kureport ukuthi ubani wamazi umkakhe. Yeah. And lokho kumazi kukhulunywa an intimate relationship, a sexual intercourse. Akukhulunywa ngomfundisi babusisi. So ke uma esequota lona ngapha uBishop esezothi yena ukulala nesifebeke awushade nakushada awuthandana nokuthandana naso. Yeah, uninyamanye. It then scripture confirms ukuthi ngokaNkulunkulu or spiritually ke ngokuma spiritual undertones isexual ayingenziwa ngoba iyanihlanganisa nibe neunion. Asime lapha ekutheni abantu abakholwayo akangathi enomkakhe. Yeah. Aphinda benomunye umuntu ocashile ngaba umakhwapheni noma umamncane uma kwenza ngoba isithembu esishaya. Yeah. Uma kuthiwa akashayi lona mfihlileka akayenza indlela yokuphumela obalake uma kudingekile kunoba belokhu eshaya abanye kanti naye unayo umuntu amfihlile. Kodwa nje maqondana nalendaba yesithembu khona abake bakuthinta ngokuthi sasakhe kanjani. I think bekuBishop uZulu ngapha. Yeah. Ama point ina 11 uthi isithembu sasakhe kanjani awu 3 kuphela lapho kwisintu sakithi isithembu sasakheka kukuhle. Most of the time isithembu sasakheka kukubi. Yeah. One, isithembu sasakheka umama engabathola abantwana and akungoba kukuhle lapho. Yeah. Which means ukuba lo mama wathola abantwana ngaba kungenanga umama wesibili. Yeah. 2, isithembu sasakheka uma umuntu ezalela ithuna ngoba phela omakhelwane babe bathakathana. Yeah. Uthothi ingane zabafana zonke ziyafa kanti umuntu onsundu unalenkolelo yokuthi kumele kube khona intombi izoyoshada, kumele bekhona bazovusa umuzi. Yeah. 3, kukhona lento eyayishiwo ngesizulu kuthiwa ibusa ndoda uma ukhetha intombi ngoba iyinhle kanti inobuhlaza. Ithi uma ifika lapha idelele emzini kwakuhlangana ogogo bomndeni bethi lo mfazi lona uyibusa ndoda uhlaza, thatha omunye umfazi khona ezomgoba. And wayegobeka ngempela njoba kwenzekile nakithi ebusinessini nazi business njena kusene network company kwa communications yokuqala yayivele yenza startup pack sokuqala R499. Kuthe uma sengena network company 2 no 3 no 4 sihuthwa ngawo ama startup pack lapha kweState siwaphiwa mahala ngoba ugotshwe icompetition. Nalabo babehlaza ke beyamabusa ndoda kwakunele ngena umfazi 2 no 3 kuphele buhlaza ngoba icompetition yayibugobo buhlaza. Nakhona kwakungekuhle kodwa kwakukhona umuntu ongafikanga wasubmit emshadweni kodwa ufike wabahlaza kwakufanele ahloniphe indoda. 4, ilapho ke singathi thina ipoint elalibalihle kuphela lapho ikhehla lalithi uma livakashela umngane walo omnumzane njengalo ibona ingane yalo baba ihlonipha kahle ikhothama bese ethi awu wazohlonipha kahle mntanami engathi ngawumakoti wakwami avela ayotshela umfana wakhe ovela seneyintombi ayikhombile komunye umuzi athi ngithanda intombi yasekuthini kwakuthiwa kawunqabi izwi lomuntu omdala wawumthatha lo dade noma unentombi yakho
ushade yona intombi yakho naye umthathe uzoba la ekhaya futhi kuthiwa awukuhlukana naye ngisho bekuthiwa akathandwa akayona into andakwazi kuthiwa owedlozi uhlala la ekhaya kwakusho njalo kuthiwa akayi kuhlukana nawe ngoba wakhonjwa ubaba la ekhaya ileso ke esakheke kungekubi ikhehla liyithandele nje I think izintathu kuphela esinye futhi yilapho umuntu owumama eyicelele yena umyeni wakhe ngoba bakhona abantu abangomama njengamawele nje amawele abenawo lo mkhuba ukuthi uma bebexoxa bavele baxoxe bobabili bavumelana ukuthi engathi baba wami ungamthatha nosizi wamawele nalento ongafuna ukuhlukana isona sizathu sesibili esasibasihle sesithathe senkosi eyayithi uma yakhe isigodlo ubona ukuthi kudinga kube nendlovukazi ngeke isigodlo senkosi besodwa kumele bekhona umama okhona ukuze ufudumale yilezo kuphela kodwa eyiningi kwakusuke kukubi sasingakheki isithembu kukuhle sasakheka kunenkinga sasakheka kukhona okuhluphile esesithupha izathu esenkanuko nalapho futhi akukuhle kubi ngoba kusho ukuthi lona uhlulwa icontrol kwezesinene inkanuko lona inkanuko inofuzo eyibongene ezithile lapha kwaZulu angizi ukuyigagula kodwa inofuzo inkanuko eyibo khona izibongo esikhule thina kuthiwa ungayithatha intombi yasekuthini bese kushiwo ukuthi iyokushiya ukhona iye kwenye indoda ibuye uyabo khona izibongo ezinjalo nani nenenza deliverance uma kuthiwa break izinto nje kumele niqonde lokho ukuthi noshumayela ubungcwele nifundise kodwa kube khona abanye abantu okufanele uthi sewufundisile ubabizele eceleni wenza deliverance hayi ukufundisa wenza deliverance ngoba lena yabo is rooted in generational thing yabona so ke khona amadoda ke isithemba sithathiswa inkanuko nalapho futhi akusona izathu esihle lapho kwakhe ngasithembu lapho izizathu esibi esinye ipride yentombi uthothi yeshelwe intombi insizwa yalokho iqhenya kanti le ntombi eshelwayo inodade engezwani naye ubhuti lona oshela le ntombi abeseshela lo sisi okungezwana nayo engazi ukuthi abezwani nalo sisi uma lo esemqoma lo acasula ukuthi umuntu engimenyanyayo useqomela umuntu okade eseshela sami ekunama uthi ngimqome gcina sekuthiwa ekhaya ke ngeke phela abantu beqoma bobabili bekhona umlahlayo sakusubathatha bobabili zazakheka kanjalo nayo ipride njalo akusona izathu esihle izathu esibi zizathu lezo ekwakwakheka ngazo ithembu most of the time kwakungekuhle except for only 3 cases but in many cases isithembu asikaze sakheka kukuhle Baba Manyathi Ew this is power kushubile sibalikhulu ngifuna ukuthi touch back to the point le context engikhuluma leqaleni masiqala lokuthi kumele futhi sibuye sikuvume ukuthi ikhathi esiphila kuzona manje ayisafani nezikhathi zakuqala izimo esikuzo manje ngeke sikuvumele ukuthi kwenzeke njengasekhani esidala for example nje abantu besifazane besikhathi samanje mawukuthi uhlangane naye akabathola abantwana then bese uthi wena ufuna ukuthatha omunye akuzalele okay kulungile kwakwenzeka kuqala but njengamanje lo oshade naye ulindele isympathy kuwena ulindele understanding kuwena ukuthi this is a situation ekhona and also indlela yokuphila eyayiphilwa kuqala ngase isikhathi zeyithembu ayisafani njengamanje wesike masesendlini kaNkuluNkulu sesikholwa simi ezwini lenkosi ukuthi kumele into ihambe kanjani amadoda kumele ukuthi nje sime la simi khona and we exercise our immorality yethu same with abantu besifazane as well sonke sifunde self control sifunde ukuyiphatha kahle siyiqoqe bese sikwazi ukuqhubeka siye phambili and accept where we are and who we are and what God has given us. Makeb ngiyazi ukuthi sesiyarapha manje. Thank you so much siyarapha manje sesirapha manje. I want to say to umuntu olalele ukuthi alalele ngendlela ekhula ngoba thina we're just bringing the truth from the word of God. Yes. We're not here to say abantu abathatha isithembu. Yes. We're not saying abantu abangasithatha isithembu. But I think this is something that is between umuntu nomoya ngcwele kuyena ukuthi yena uthini. But I want to say kulabo mhlamba abahalelayo ukuthi bathatha isithembu. We've painted the picture ukuthi uKristu uthanda ibandla lakhe and nathi as men sinikezwe ke imandate yokuthi we must love our wife just as Christ loved
his church. Yeah. So that's a very big assignment. Yeah. Now, the biggest problem, abanye abangena kuyona abafuna isithembu, you find ukuthi usahluleka lo nkosikazi oyedwa. Ukumanelisa sexually, ukumenza abe happy ngokuphelele, ukumnakekela zonke idingo zakhe, yabona ukwenza sure nje ukuthi uright lo nkosikazi happy. Now uthothi umuntu uhlulwa lo nkosikazi oyedwa, ebese ezogijimela ukuthi ufuna isithembu yethu esahluleka, yabona? Uthola ukuthi noma kuthiwa uqhamuka intombazana imdidisa, once wathola intombi usehlukumeza lo nkosikazi lo, yabona? Umama usezithola neglected ngenxa yokuthi usene undivided attention. So it is important ukuthi noma abantu beye esithembini, it is important ukuthi sikusho ukuthi not every man is fit ukuthi angakwazi ukumanage isithembu. You need wisdom. You need to make sure ukuthi awubaxabanisi kwa wena laba bantu. Yabo ngoba sibonile eBhayibhelini ukuthi la sibe khona isithembu there was a tension because uHana wayethola i-double portion. Yabona, but uPenina engayitholi i-double portion. Same thing also, the scripture is very clear ukuthi ulokhuzana uLeya wayengathandwa uJacob, but uRachel wayethandwa ulokhuzana uJacob. So we need to be very careful ngoba mekuthiwa asithandeni amakhosikazi njengoba uKristu ethanda ibandla. I'm sure uKristu akasi-discriminate, akamenza omunye afile less. Also, laba bangabathola abantwana, ikhona le element yokuthi amadoda amaningi kulesikhathi samanje uthola ukuthi uma engabathola abantwana akabe samtreata kahle umkakhe, kodwa lapha eBhayibhelini kulamadoda asesithembini sibone etreata kahle amakhosikazi abo labangane abantwana bekhona ukubazwela nokulokhuzana nokubacomfort. So it is also important. Bese ngithi ke nginayo ifear yokuthi kulesi sikhathi esiphila kusona we might find ourselves isithembu sesikho. Why am I saying that? Umufunda Isaiah chapter 4 verse number 1. Later there will be a time where 7 women will go after one man, and these women will say, we will eat our own food, we will wear our own clothes. Wena nje shintsika isibongo sethu ususe ini ihlazo lethu. There are women othothi sebefundile banemali banayo yonke into, banayo lento ukuthi ngifisa ukuthi ngibe nendoda. And some of the women, they are in a stage where laba bangaphandle, ngikhuluma bangaphakathi, laba bangaphakathi vese bavalile okay eqojiwe kanje abafune umuntu ozongena. Laba bangaphandle bakhona who are interested ukuthi njengamanje sebeyafisa ukungena esithembini. Why? Njengamanje sine shortage. Amadoda amaningi have become gays, which is a serious problem. Amanye amadoda amaningi asemajele, which is a serious problem. Amadoda amaningi amanye asemathuneni ashona kakhulu, which is a serious problem. Amadoda amaningi igenge nje yanamanje eningi is so irresponsible. So you'll find unemployed, all those things. So you'll find ukuthi we have more women who asebefisa njengamanje ukuthi engathi bangalunguza bayongena lapha esithembini. So we want to say we must listen to this show with we must think out of the box when we talk about this. We are not here to promote it, but we are saying we need to think out of the box concerning this. But never forget, uKristu unomfazi oyedwa, which is the church. And that why uKristu asithanda amakhosikazi ngelokhuzana. Yabo sithanda amakhosikazi njengoba uKristu thanda ibandla. So not every man can be able to handle that. Thank you. Sesiyavala. Nxumalo, the scriptures is quoted from Mageba is prophetess of 7 women in Doteneo. What do you take, nje, briefly? Sesiyavala. I know we'll engage on it next week, but nje I just want to get your view. Uthinte into ebengifisa ukuthi ithintwe next week angazi ngenza kanjani aphinda abuye. Mfundisi uDr Bruce Britton. Yeah. Lento ayishoyo uBishop. Uyayibalula kodwa ebeka iblame engafundisini kwethu sifundise abantu abayisizwe namakholwa. Yeah. Ngoba lento yokwanda abesifazana bebe baningi kunabesilisa akulona iphutha likaNkulunkulu, iphutha lokungafundiseki kwamadoda. Ngoba according to Dr Bruce Britton, indoda uma ifundiswe kahle iyazi kumele iye nini kumkayo. Unkosikazi uma uye wayohlangana naye 3 days ephuma endaweni yakhe, ama chances are
uzoconceive uzoconceive ngoba lizo insuku ibizwa ngokuthi ama-wet days zinsuku zobumanzi uzoconceive intombazane and uma uye kuyena umkakho after the 4th day kuya le ku-7th day kuya le ama-chances avunana nokuthi uzoconceive umfana. So lento yokuzalwa kwamantombazane bemaningi itshengisa ukuthi emphakathini wabangakholwayo nabakholwayo asibafundisile abakwazi uyibamba babhizi bashaya abantu abasha bethi abaye kujola kodwa bona banakuyithiba ngoba uthe phuma nje unkosazi bemlinde esangweni kanti kuzokwanda amantombazane-ke ngoba phela uma uzolala naye ngo-day 1 day 2 ephuma endaweni yakhe ama-chances awuconceive kwentombazane at that time ngoba ziyinsuku zobumanzi lezo. So kamantombazane maningi ngisho ungathi uyehlathini uma uhamba ngenyawo uthi uyochitha amanzi ubalekela ukuthi ungabonwa zingane uyobona sekuthushuka intombazane phakathi ehlathini ukuthi awu nalapha ngithi ngibalekela wona emgwaqeni aphakathi ehlathini maningi amantombazane baze bathi ababalayo iratio ithi 1:10. So ke ikhona lento ayishoyo noma bekuthiwa iqondene no-Israyeli noma kuthiwa iqondene nomhlaba wonke but lento ayishoyo bishop ikhona yobuningi babantu besifazane kunabantu besilisa. So ke abayiconsider ke abangaphakathi nabashumayelayo indaba yokuthi ongaphandle yena ustranded ngisho ngabe bekungathiwa akususe zonke izinto ezingama-hindrances zokushadana kuthiwe nje lo akabe nowakhe bekungaba no-9 wonke oflothayo ngokweratio uma ngathiwa wonke umuntu akube upatini by patini avele yithathane zonke ey'khona angafuna lobola angafuna lutho akubekwa amabhuku lapho kushadiswa abantu everywhere still bekukhona besifazane abangakapuza aba-around 9 kwaba u-10. So leyo nto soqhubeka nayo next week ukuthi how do you tackle that issue ngoba ithinta thina njengabaholi ukuthi asithathe knowledge siyofundisa abakholwayo nomphakathi ukuthi asiyeke ukuzala amantombazane ngoba akukho ezandleni kaNkulunkulu akangasolwa ngalokho kusezandleni zethu nasekwazini. This is power hour sesiyavala guys isikhathi asisekho ngidinga i-aircon namanzi nayo yonke into I'm sure nawe ekhaya udinga i-aircon namanzi. Siyabuya next week. Kodwa before sivale ngesivale ngawubuzanga lo mbuzo. Yeah, this is power. Leave no stone unturned. Yeah. Uma bagcotshwa beyingekho indaba yepolitiki nama views angahambisani ngendaba yesithembu. Kuthiwa nje lonke ibandla lithi hayi isithemba asinankinga siqhubeke. Would you get into isithembu? Angithathe a step further. Ukuba kuthiwa ibandla alinasixaxaka yezancinza. Yeah. Nanongena ezancinzeni nasekubashadeni. Ngiyazi ukhuluma ngawo next week ukuthi bahlukene kanjani. Kodwa nje ezancinzeni nasekushadeni. Ukuba kuthiwa nje awukho umsindo ebandleni. Yeah. Wonke umuntu ukhululekile. Njengesikhathi soDavid nanongena. Mina baba Manyathi. ubuza manje on a personal level. Unelungelo lokuthi uphendule futhi unelungelo lokuthi NA. Having been married for 15 years almost. Yeah. I would say on an honestly. Yeah. Umuntu abe honest. Yeah. It's hard to manage umuntu wesifazane as a man. Mm-hmm. And I'm sure many men agree with me. Bengilalele. Mase bebabili, bebathathu, bewu4, bewu5. Yeah. Angiboni ukuthi I would have survived. And so personally my answer is no. I'm happy with one wife. Both esithembeni nasezancinteni. Yebo baba. This is power hour. We leave no stone unturned. Okay. Ufuna uku-add? No. Kulungile bangadlula. My rapping clock. Ukuba kuthiwa Makaya bengenankinga. If sharing is caring was approved. Yeah, that's sharing is caring, but in that department, it's not gonna work. Remember this, Oguchi, lapha emshadweni, you also have an assignment to keep your partner happy. Yeah, bom. So, kwesinye isikhathi, remember ukuthi lithi iBhayibheli uKristu, he laid down his life to save us. Yeah. So that we are expected to do that. Inyama ingafuna. You understand what I'm saying? Inyama ingafuna, but the truth of the matter is if I understand the assignment to keep this woman happy and to love her, it's something it's a big challenge. I have to make sure with this one I keep her happy. So I will say it will be a big assignment to do that. It's a big luggage. So I will stick to this one. So usudedelwe still unga timing. Hey. This is power. It's a big assignment.
it's a big assignment. Eyedwa umuntu wesifazane. Eyedwa it's a big assignment. Usudedelwe sisithandaza. Usudedelwe. It's a big assignment. Sekuthiwa It's a big assignment. ungabaleka ukuthi this is a big assignment. Hey, it's a big assignment. This is power hour. Yeah, unless yena ethi hayi yavela ke ndoda ngiyakupha like Sarah like Rachel nole umama esevele athi uyakupha ngeke uze unqabe. Ngaba isibusiso ke lo. This is power hour. This is power hour. Asivaleke mpostoli uNxumalo uma sidedelwe ingekho ipolitiki ama-5 ekakaza kushwaye. Ama-5 awavela wangidlalela kamnandi impendulo engizozana. Ama-5 ashumayele ngiwalalele ekukhuleni kwami athi and I've proved that to be true. Yeah. Ama-faith mission ashumayele into engiyaziyo namanje iqiniso noma ngabe uyayiphika noma uyiphiki. Wena olalela ekhaya uma kwenza ngoba uyinkolo nesithembu ungacabanga ukuthi sishaya wena ngalokho. Ama-5 athi alukho uthando lwendoda olukwazi ukuya kubasifazana aba more than one. And I've proved that to be true. Noma ngabe ungaqhamuka namapha ama-angle. Uyabona kubantu abanesithembu noma umuntu abafazi ababili noma abathathu noma abane naba abahlanu lo obizwa ngokuthi intandokazi uyena muntu uthando lwendoda olukuye ayinalo olwala babanye. Uma uthando ibikwazi indoda ukuthi lulingane akekho ongathola igama lokuthi abizwe ngentandokazi. And that is a fact. No one can dispute that. So ke uma umbuzo usubhekiswa kuthina befundisi isiya ngo-conscience uma uke wazi ngoba i-conscience is always based on consciousness and knowledge. Uma uke wayazi leyo nto uthi ngisho ngabe kuthiwa ke ngiyakhululwa ungabe weze politiki nezenkolo ngingakwazi ukubathatha babe baningi ungabe umthatha ubuwazi kahle ukuthi still kobe ukusho amazwi kulaba abayuthi uyisoso uyingilazi kodwa ngibengazi kahle ukuthi uthando luko yedwa ngoba iqiniso kumele bangacabanga ukuthi siyabagxeka abantu abasethenjini limile ukuthi indoda ayinalo uthando lomuntu more than one. Angithi ke sengiconclude ukuze ningabonani singasiyabajaja laba uma ulalela ekhaya nibandla lisinisiwe yazini ukuthi lengxoxo ayihlangene nomuntu esimshumayeza uJesu eyindoda evele nabafazi abaningi lowo sithi wozani kuJesu nina nonke enikhathelo nenisindwayo uJesu yakuniphumuza umukelekile umuntu oza kuJesu enabafazi abaningi ayinikele nabo bayinikele kuJesu kukhonzwe kube kuhle uJesu uyabathanda futhi abangashayo epulpiti engathi bayizoni ngoba akonanga futhi abangathi mase beyinikele kuJesu bese kuthiwa akalahlo wesibili aqhubeke noyedwa ngoba useyakholwa into enjalo ayikho. God bless you. This is power hour. Thank you very much Bachotshwa. We've run out of time. Siyabonga kakhulu for coming. Siyabonga for such a great and a nice discussion about indaba yesithembu. Next week siyabuya sizoqhubeka nayo le discussion. Sizobheka indaba yabesifazane basikhombisa indodana eyodwa. Sibheke futhi kabanzi indaba yosindiswa esenesithembu. Bese siphinde sibheke futhi indaba yolona othi sephakathi ensindisweni bese funa banesithembu ukuthi senze njani ngayo. Siphinde sibheke indaba yabagcotshwa sebethatha isithembu ngoba iqiniso iyenzeka into kumele sikhulume ngayo. Asiphetheke ngokuthi ke siyabonga kakhulu kunina wonke ama-viewers for tuning in. Siyabonga for these comments esiwabonayo. Please keep them coming and send your suggestions. If you want to throw a question, inbox us noma usendele ku admin@afmmhill.org.za la khona ungafaka khona ama-questions akho ukuze sibuze iy'ngceku zenkosi. Ungakhohlwa, this show is for Christians made by Christians. So uma uyibuka wazi ukuthi eyabantwana bakaNkulunkulu asixabani nankolo yamuntu sidila nenkolo yethu. This show is not telling you ukuthi kumele wenze ngale ndlela. Thina siveza ama-views ahlukahlukene. We are not in any way fighting for or fighting against isithembu. Asivuli, asivali. Certainly we have no capacity to open or close isithembu. Thank you for tuning in. Thank you to all of our 760 crew for making this broadcast a success. Good night. We love you.